inkosikazi. Bahlukumeze inkosikazi. Abathethise inkosikazi. Inkosikazi akaphathwa noma kanjani. Andibonke ke angabe ngakhuluma namadoda futhi ukuthi amadoda wangacela ukuthi beshade nomfazi acela ukuthi ashade nentombi uyajona. Akhona emjolweni emshadweni. Emshadweni ukwakhiwa. Wakhikhala emshadweni. Kodwa niyalisho bazalo. So if you are not ready to go and build. Salagina. Utuke kuchambas. Unaona kwa uzenda zamshini. Amen. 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 Mani phambi kwethu lefundisi anihloniphe. Nize nihambe nikhokhopha. Nihambe nikhokhopha. Basi baba kanjalo tuyibiza ngosibuko. Msami mbuka baba. Nilimizi kodwa ikhaya lakho. Ngenxa ukuthi anakhi ibhizinisi yabhizinisi. Oh, amen. Amen. Oh, amen. Amen. So then. Asophatha amakhaya bomama sazi ukuthi usathana ufuna ukuchitha ibandla lokuchitha indeni. Ufuna ukuchitha ibandla lokuchitha indeni. Lento ekhaya, it is far above the Meshelana. Ba Meshelana abantu begqoka amakhala zayiwani. Kanti kuyabhedeka. Because abantu babhizi bafuna ukuphila impilo ye-public. Nibonakala ngathi niyathandana e-public. Kanti kuyabhedeka. Awubheke is setting up yomusa. Uqaphela ukuthi i-setting up ye-dining room ayifani neye-bedroom. Kunomama abakude ekuseni ayoklina i-dining room. Enze kushaye. Uma ufike ekamereni. Wenzela njalo eklini dining room. Abantu abangaphandle mabengena. Bebabazi dining room bese bejaja ikhaya nedining room. Kanti kusenamakhamera abangakawakhe. It's a life that you are living. Niphuma ekamereni bambene ngokucicana. Ukuze abantu bezothi wow. Kodwa manje ngene ekamereni sona zinokuvala nje umlanga eyawuyekela. Please. Mzambuka babi ugcina nje ukutshela umyeni wakho ukuthi I love you. Ugcina nje asikhulumi iqiniso ugcina nje ukutshela umyeni wakho ukuthi I love you. Izolese mina wangamthanda sibonke wangamthanda umzango wangamthanda abona mase lithi wonke umuntu la akathatha ifoni yakhe abhala umlayezo nje othi baby I love you bese ngithi ngifundele unike ama response that reply bathi uzozo umuntu uzothi mephendula baba etshena ufuna nini
because uyazi ukuthi ngitshela ukuthi ngiyathandwa mhlazane kufuna imikhabethe noma mhlazane efuna isigqoko nesithathu angikwazi ukutshela ukuthi ngiyathandwa because usathana uJoji peace wayivuma into ezokwenza ukuthi nje ube nethe inyuka enhlizweni ezonke indoda yakho. Respect your man. Honor your man. Amen. Hloniphani amadoda. Amen. Oh God. Oh God. Praise the Lord. So, any yezinto uMongcwele asibizela kuyona even asemshadweni sibizela kuprayer. Sibizela endaweni yethu. Because ezinye izinto zonakele kangaka emshadweni wakho usuke wathemba kakhulu amazwi omlomo wakho. Ake khuluma lethu.